Ya. Wena na, hayi Ntombi. Wena wonke lo. Yimi lo. Yes girl. Ngakutshela mzala ukuthi uze eThekwini. Buka nje uphethe ukhesha ongakanani ngosuku lolo. Uma ucabanga le mali bese kuphela inyanga yobe ingakanani nje. Mina bese ngikhathele phela emakhaya off. Ngifana nawe direction. Hayi kodwa enjoy. Yabona yini? Inkinga omakhelwane bayakhuluma la ngaphandle ukuthi mina ngihlala nomahosha la endlini. Ngabe ngiyakuthatha ngokuvalela endaweni la uzohlala khona wedwa. Kulungile mamkhulu. Ngizohamba. Imishado ehleliwe yayikhona emandulo futhi yayisebenza. Nalona-ke zinike isikhathi mntanami, uzogcina nje sekujwayeleke, uzosebenza futhi. Uqinisile ma. Kahle kahle iqiniso lithi lana ngiyoshada nomuntu wesilisa, umuntu ngiyoshada nomuntu ozongijabulisa, hhayi lo ludoti lo. Ngiyacela makhosi amakhulu, ngicela nina inhlobo enkulu. Ngicela nina ke makhosi amakhulu ningibonise indlela.